Lo nguLufuno, wayehlala nogogo wakhe endaweni yaseMambateni. uLufuno washonelwa uma wakhe eseneminyaka emihlanu. Ugogo wakhe wabesemthathisa wengane yakhe. Babehlala nje bobabili. Futhi babenganankinga nalo mphakathi abahlala kuwona ngoba ugogo kaLufuno babemthanda kakhulu abantu, ewumuntu onomoya ophansi. Wayengumuntu othandayo ukutshala. Kwakuyibona abantu ababenokudla kwaphansi ngoba abantu bakuleya ndawo abantu babekuvilaphela ukutshala. Ugogo kaLufuno wabesemfundisa kuLufuno ukuthi kutshalwa kanjani. Indlela ezaziba zinhle ngayo iy'tshalo zabo wawungafungi ukuba bajovile. Kwakuyiyona nto ababeyiphilisa ngayo ugogo kaLufuno kanye noLufuno. Ugogo kaLufuno wayenza ngakho konke okusemandleni akhe ukuthi balele bedlile, noma babengekho kahle kwezezimali kodwa babengalali bengadlile. uLufuno wayefunda kwisikole esasibizwa ukuthi iPhezukomkhono Primary. Wayenza ibanga lesikhombisa kuleso sikole. Noma eyazi ukuthi isimo sakuba sikho kahle, kodwa wayewumfundi omisele kakhulu ezifundweni zakhe. Wayenza ngawo wonke amandla ukuthi ugogo wakhe ajabule. Wayengumfundi futhi othandwa kakhulu othisha ngesimo sokuthi uyahlonipha. Ugogo wakhe-ke yena wayengumuntu ohambayo njalo aye emakethe eyothengisa iy'tshalo, eyofuna phela okungamasentshana. noLufuno wayesejwayele ukuthi mebuya esikoleni kumele ahambe eyokha amanzi, enze imisebenzi eminye eyenziwayo ngoba uyazi ukuthi ugogo wakhe uzobuya ilanga selihwalele. Wayengumfana nje okhuthele impela. Emva kwey'nsuku ey'mbili waqala ugogo kaLufuno wavuka ukugula. Lo kugula okwamvuka kwaba yinto eyayingaqondakali ngoba yinto eyasheshe yamvuka. uLufuno wayengaphathekile kahle neze ngoba nogogo wakhe wayeseba nokumyala emtshela ukuba aphathe kahle kusemhlabeni, abahloniphe abantu. Lokho kwaqala kwamthusa uLufuno ngoba naye wayesebona ukuthi ugogo wakhe usegula kakhulu. Wathi eqeda ukumtshela lowo mazwi wamcela ukuthi ngicela amshiye kancane usafuna ukucambalala. Walala ngalelo langa ugogo kaLufuno kanti uselala okokugcina. Umphakathi wonke wawushaqekile ngale ndaba. Wawuphatheke kabi kakhulu futhi ngoba ugogo kaLufuno wayengumuntu olunge kakhulu. Kwase kuthi njalo uLufuno meze esikoleni acabanga ugogo wakhe, ecabanga phela zonke lezi zinto ayemenzela zona meze esikoleni asengatholi manje. Wayesefana nentandane uLufuno ngoba phela wayesengenabo abazali. Iy'ngane esikoleni zahlekisa ngaye, zihlezi zimhleka ngenxa yokuthi akanabazali. Yayingamphathi kahle neze leyo nto uLufuno. Yayiba buhlungu njalo inhliziyo yakhe. Ebuza ukuthi kanti mina vele ngadalelwani, ngalethelwa emhlabeni ukuthi ngizoba inhlekisa, ngibe intandane, ngingabi nabo abazali. Wakhala uLufuno kungekho umuntu ozomthulisa. Kwathi emva kwey'nyanga ezine uLufuno wabona ukuthi akaqhubeke nalento ade yenziwa ugogo wakhe. Ngoba phela ugogo wakhe wayemfundisile ukuthi kutshalwa kanjani. Waqhubeka nokutshala uLufuno. Iy'tshalo zakhe zaziba zinhle, abantu bey'thanda. Waze wavula imakethe yakhe yey'tshalo. Bonke abantu babeza bezothenga kuyena. Yaqala lapho-ke imali kuyena yangena. Abantu bakuloya mphakathi babemxhasa futhi babebona ukuthi kude la yakhona ngoba sekunokufika iy'tolo ey'ncane zizothenga kuyena iy'tshalo. Abantu abaningi babesebemhlonipha. Kwathi emva kweminyaka emibili nje waqhubeka nalento yakhe yokutshala uLufuno kwaze kwabe ekuthenini kufika iy'nkampani ey'nkulu zey'tshalo zizothenga kuyena phela. Kwafika ngisho iy'nkampani zabelungu baphesheya bezomxhasa ngoba babebona ukuthi umsebenzi wakhe muhle futhi uyancomeka. Wathola nje isamba semali enkulu. Yaqala lapho-ke impilo yakhe yashintsha uLufuno. Futhi nabantu abaningi bamangala ngoba babengatshela ukuthi ingashintsha impilo yakhe. uLufuno wayesefisa engabe ngcono khona ugogo wakhe, abone yonke imisebenzi yakhe ayenzayo. Kodwa-ke waba nawo lowo muzwa wokuthi ugogo wakhe noma ngabe ukuphi la khona uyambona futhi uyajabulela into azenzayo.
uLufuno wayesekwazi ukuswela ukuthi kuyinto enjani. Lokho kwamenza wahamba iy'kole ngey'kole, ehambe eyala iy'ngane ngempilo. Waxhasa zonke iy'ngane ezaswele, ezixhasa phela ngomfaniswane wesikole. Bajabula kakhulu abantu kanye ney'ngane futhi zajabula. Lokho kwamenza ukuthi ahlonishwe kakhulu emphakathini. Wahamba futhi wayoxhasa imizi ngemizi ngamaphasela okudla. uLufuno waba yisibonelo esihle emphakathini nasey'nganeni zakhona ukuthi noma kunjani usangashintsha, ithemba lilahlwa. Wabe seqasha abantu abazosebenza-ke lapha ensimini yakhe uLufuno. Kwanda amathuba omsebenzi kuleya ndawo ngoba phela bakhona basebetshala. uLufuno uyena muntu owaqeda inhlupheko nendlala yalapha endaweni yaseMambateni. Bamhlonipha abantu, bamkhothamela, babona ukuthi uhlakaniphile. uLufuno waqoqa zonke iy'ngane zasendaweni efuna ukuwufundisa nokuziyala ngempilo. Efuna ukuziyala ukuthi noma ngathiwa sekunzima kanjani empilweni kodwa zama, khona into ongaphumelela ngayo nengakwenza ukuthi uphumelele uye phambili. Nethemba futhi alilahlwa. Umphakathi waseMambateni wawusuphila njengomndeni, uhloniphana, wazana, usizana futhi. uLufuno babehlezi bekhuluma ngaye njalo ngobuqhawe ayibona ngoba phela le ndawo yaseMambateni ishintshe nje ngenxa yakhe. Bamkhothamela uLufuno, bafundisana nani bakuleya ndawo ukuhloniphana nokuthi umhloniphe omunye umuntu ngoba awulazi ikusasa lakho ukuthi limphatheleni. Nabantu bakuleya ndawo batshela ukuthi ugogo kaLufuno uyaziqhenya ngoLufuno lapha khona.